So Valentine's. Uhlangela ama-flowers. Flowers. Uhlangela ama-flowers. Wena ukhona. Uhlangela ama-flowers. Kusiyafika uFebruary labe sekukhula. Mpetele izimbabwe mpetele nguwe. Manje ngenzeni anginamali phela January lo. Kodwa umjita ngenzela iplan nanti yanithanda. Kanti ngesikhathi usithi uzonikeza konke wasithini. Ama-flowers phela abe ne-tradition. Amile. Andinayo ukuthenga. Man. Sikhuluma izinto ezi-serious la. Hayi no. Kathi uma ngiyenzeni? Ani ngikutshelile ukuthi kumele uwenzeni? Uhlangela ama-flowers. Anjalo zakho. Uhlangela ama-flowers. Siyafika uFebruary abe sekukhula. Hey, wait, now, damn it! Hayi kathi kuyini ma-Olet kathi? Ngithi mina ngikuzodelela umuzi kaSas'Ngijo lapha. Kathi ngimdelela ukuthini ma-Olet? Ngikita mina. Suka lapho uhambe man, damn it! Bekumelela phela. Toma ngezwayo ngibuya ngicenta lapha lana kuzoqabulana phambi komuzi wami. Ngikho unathi utshwala wena mntwana. Bakithi. Hayi. Suka lapho uhambe la ufaka amagogoro songathi libhombo lapha. Suka lapho uhambe, damn it! Hayi bakithi bathu abantwana balezi insuku lapha. Wena speak wenzani manje? Ngithengena lapha ekhaya manje kula mntwana ophuma kulo muzi yakithi nama Olet. Uyangidelela ngoba usubona ngisowela mina. Hayi. Abantwana bangezwayo lapha. Ananza apha iGP la wena mntwana. Hayi. Mama si. Bakithi. Khanya umengo ngezenzi kodwa mina abantwana. Hayi lamntwana khwela sibili. Mama sibili. Hayi. Bakithi bathi. Hey ma-Olet. Kathi wenzani? Yeah. This is photo new one. Yale ngiyayishow amajita le. Kathi wenzani vele khona? Yo mamengo.